Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulaleli lo muntu omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakambudu ubomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kwelimahulu limhlabele imbedule. Awu nina bentule bande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu madoda. Awu nina bendla mhlathi kaMayekisa. Nina bakadala inyebo. Awu bazukulwane bakaPhalo phansi eSwatini nina bamakhosetive amamfombatane nabumnaka. Ngibingelele kwaNdebele ngibingelele ukuzona zonke nje ifunda la kufinyelela khona lo mbukiso lo bingelelayo mina nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi. Mangabe uyaqala kuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sikwenza ngani? Sisuke sikwenza malungana nje ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi uma ungena ezidakamizweni ungayithola uma umuntu wesilisa usuntshontsha ushawe ubulawa abantu uboshwe. Uma umuntu wesifazane uzoyithola usungena ekudayiseni ngomzimba ugcina uyisisulu salabo abaganga ngabantu abadayisa ngomzimba. So uhlelo lumalungana nje ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu. Uma usebenza nje singasakhulumi ngengane, uma usebenza noma kanjani izokukhipha emsebenzini ikuphazamisela izinto, uma usemshadweni izokuchithela umshado wakho. Ngakho ke siyacela abantu mabaqaphele izinto esizikhuluma la asifokisi akayikho into lapha esiyifakayo, sikhuluma into njengoba injalo. Ngakho ke abantu mabaqaphele. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila mfowethu. Yeah mfowethu, awubingelela abantu ekhaya uzazisa ukuthi umfoka bani lo. Kwisikaphunga noma ke. Yeah. Ngiqhamuka nokukhulu ukubingelela ukuba nami ngibe umunye okwazi ukuthi abingelele isizwe sikaphunga noma ke. Yeah. Lo mnyama ondlela ezimhlophe. Ngiyakuthi injobe enhle ithungele bandla. Yeah. Ngibingelelayo ke umfoka Ndlovu umfoka Thulisa unjabulo ozalwa esigodini endaweni yaseMzumba ePortshepstone. Yeah. Esigodini saseMsulile kuwa 13 edabuka endaweni yakhona ke umthinto okuzimilela endaweni yakhona ePortshepstone eMzumba eMthwalume esigodini saseMsulile ngaphansi kwababa osengamele lesa sigodi osingathi inkosi nje uNdeli uMajojobelo. Yeah. Singaphansi kwesigodi sakhe induna engakhele engiphethe ubabshazi igama lomuntu omdala ke angeke ngikwazi ukudala. Hayi mawusudalela isibongo sokudalulewa. Mfowethu uma ungasilandisa nje ngebackground yakho ufundephi ubumfundo onjani waqala nini izinto ezakwenza ukuthi uzugcinele emgaqweni ziqala kanjani uyifunda kanjani ngawo ngobani ezana Stephen etsonene zayo kodwa ke izinto noma lento intsuni leza siyazi ukuthi ngabe ihlose kodwa ithina ngathi siyazwakala. Yeah. Kuphendula umbuzo mphathi ohlelo ngibonge kakhulu ngalo mbuzo mphathi ohlelo. Lo mbuzo wakho mphathi ohlelo ke mude udinga into eyiningi. Ake sizoqala kancane kancane igcineni ugcina inhloko nesiqanda ucacubana. Ngiqala ukufunda esikoleni khona ngiqala ukufunda eMzumba. Yeah. La ngizalelwe khona nje bade ngikwazi esambulelelwa. Yeah. Mangiqala ke njengengane ejwayelekile ekhuliswe ekhaya ngaphansi kwezandla zomzali. Yeah. So la iqala nami ngiye-crash lapho manje crash ngoba ke ake ngiyidalule nje iminyaka yami yokuzalwa ke ukuthi yayi kanjani ngoba akuyona phela ime kanjani akuyona impilo. Kanti unjabulo lo wakaMalunga ome phambi kwakho wazalwa ngo-25 of October 1994. Yeah. Ezalwa ngabazali ababili njengemuntu wonke kwakumama ongizalayo ezalwa umgodi wakaMalunga naye. So ezala indodakazi yakhe ubani enye yamadodakazi yakhe uZanele uNtombizodwa Malunga owathola lo mntwana emthola kuphi-ke kwaHlongwa isibongo. Indawo ke engekho engaqhelene kodwa nasemsulile kule ndawo engazalelwa kuyona ukuthi nje
indawo nje esihlukaniswe umfulo kuthiwa umsumbe kuphela. Yeah. Thina singala yona ingaphesheya lo ndawo kuthiwa ikaqwabeke. Yeah. Kulolu lasegwalagwala kuhlangothi ngoba lapha kwelakithi indawo ke zihamba ngabili khona uqwaba ababili khona east ne-west so longuchaza ngawo ke ulo wangale aphesheya komsumbe ke bayazi ke abangakhona kuleya ndawo abanolwazi owakhelene khona khona mangiqala ke mabangeni ke aphansi emfundo umuntu ke lapho ogqamile okade ekhona kule ndle kulokuqala kokwakhiwa kwalempilo yami Yeah. iqhawe ubaba umama umalume umuntu oyedwa lokho kumina wayemngane wakho konke kumina ngoba isebenzile le ntokazi ithatha impumputhi eyenza igcina ibona okuyimina so ile ntokazi ke lena ingithatha ezandleni zendodakazi yayo lapho ngangisadinga kakhulu isandla sabazali kodwa yona ngizothi ukukha phezulu ke ukuze sikwazi ukuthi sigxile kahle emongweni kumbuzo wombasodlela. La le ntokazi ke ingilanda mayingibeka nami ngichazela ithi yayingilande kabaka ngeqiniso lokuthi ke umama wathe uma eqeda ungethula engilethe emhlabeni ngokungahambi kahle kwezi ngxoxo phakathi kwabasemndenini wakababa naye okwagcina kwenza ukuthi umoya inyukelane kuyena wagcina ethatha isinqumo sokuthi le ngane ke mina kathi mayithula mayiseyidedile ayise kubo iphezu kwazo le ngqaba lo ngaboni kasolunye okwaphakathi kwabo ngoba kahle kahle indaba yayithi yayithi bakababa akwazi ukuthi ngabe ubani okhulelise lo mntwana kwabese lapho ke kwenza ukuthi umama akagcina ethatha isinqumo sokuthi ke uyongishiya kababa uyahambisa khona yena uyabuyela eThekwini zoqhubeka nempilo yakhe isalwazi uma wakhe engamtshelanga kodwa ke isalwazi sami sathi masibuka sabona ukuthi lo kugcine kuhamba kanje nakanje egcina yenza njani intombi endala ithi yanikela khona ke isikole endaweni yakaqwabe ithi yafika yabuya nami impilo kusuka lapho ke kwaba ukuthi ke siyaqala mina nayo siyabambisana siyacisulisana ukuze kufika namhlanje sizohamba lapho umama ke waye umuntu ke yena methina esazi isimo sababe ekhaya ukuthi ubaba uyena osebenza isikhathi esiningi yena uphila ngokuthi athumele imali ekhaya ukuze abantwana bahlale be-right kulokhu kwami umama ubedlala lo ndima ukukhula ukwazi kwami isalukwazi sami isona besumama isona ngikhuluma nje ngosuku lokuqala ngiyesikoleni umuntu ukwazi ukuthi isikole ngile crash ngithi ngaqala ngangena kuyona isesigodini sangakithi ayikho kude kakhulu nasemswilini so sasamba naso salukwazi sami isona samfaka esikoleni ngangise-crash ngangineminyaka u7 sangibhalisa ngaphansi kwe-crash eyayiphethwe uMiss Shabalala uMiss Shabalala benoMiss Shi ngangineminyaka u7 lapho-ke ngaqala-ke ngaba umntwana-ke lapho emabangeni aphansi e-crash ngafunda-ke kahle kakhulu angizo nanazi ngoba ekukhuleni kwami vele ngase ngumntwana uma ngichazela ugogo uthi ngase ngikulungele esikoleni yize ngangihlupha ngokuthi angikhulu ngoba kuthiwa dala ufanele ngasandla sifike ngala ngingene esikoleni kuthiwa sami ke sasingafika isikhathi eside so ingakho kwazi gogo so ngineminyaka u7 la kufanele ngiqala khona i-crash ngoba kuthiwa sasesisondele yabo so ngaqala-ke lapho-ke ongifundisa kuMiss Shabalala hayi kwaba kahle kakhulu ngagcina ngikwazi ukrayona ngelibhala igama lami yabona wagcina usukwazi ukrayona indlovu yile phela ngisho ukuthi ikhala leli kodwa-ke kancane sadlule ongidlulisela-ke khona i-primary yangakithi-ke khona esondeli nale crash ephakela yona kuleya ndawo le primary lena iyi-primary engankulu kakhulu ngoba iqala ka-grade 1 igcine ka-grade 4 kahle iqala ka-first year igcine ka-2 kwa-standard 2 ngolimi lwakudala sasho kanjalo bese-ke la kodwa yona
ukuthi abantwana ngalesa sikhathi kuleya ndawo babebaningi yayigcina kube ngathi ikole yeah ubuthola ukuthi eklasini first yodwa iholo straight mhlawumbe la ku150 uthisha ngigcina uma ukuthi nje ugcina mhlawumbe umuntu esazi lakhe ngalazi phela inyanga so manje nepeni libovu isize lakho yabo so nake sasifunda lapho ku primary ka first year kahle ke safunda umuntu acathula ke waze ngoba ukuthi ke umuntu bangumuntu ongahluphanga ukufeyila angaze ngafeyila ke empilweni yami esikoleni ukuphendula umuntu nje umbuzo wakho ngqo yeah ukuthi esikoleni mangena umuntu udla ukufeyila ngaze ngayo hayi ngafeyila kanye kasekendiya ngiyakhumbula futhi yeah nakhona sekendiya kwaba ukuthi ngingahlula ukuqeda ucingo imoto yocingo Mwangitshela umsimkhulu wathi wena uqeda ngemoto yakho nalo muntu kwaba kanjani sona sigame mhlambe njengathi elisacishe nje academically ngathi sawubulala umphefumulo impilo yami kancane sathi negative yeah to repeat that siye ngalesa sikhathi it was something that was looking like it's light yeah but today is I can see now the effect of it. It's negative, it's very bad. But we've got to focus on the solution rather than the problem. Yeah. Because we are progressing in life. That's why we are here too. And so the thing lapayana ngangakwazi ukuzakhela le moto kahle kahle. Umuntu owenza yonke lento umuntu wasekhaya ozaleni ngoba ngize ngikhula lana lesalwazi egcekeni ke la sikhula kulendlu sibangayo. Mina ke Dovana. yeah Ntombazana uthu bese kuba lisalwazi. Umndeni phalala lo. Ngoba lo muntu kwakumali omalume ngalesa sikhathi was very passive my brother online. Le ndoda yayazi ukuthi ekseni yavuka iyabhema yavuka isukelana nenqamo kwayo yonke into utshwala yabo nje so umuntu wayengekho ekhaya isikhathi esiningi ngisho ngoba hayi oyikalala ungazi ukuthi ulale kuphi umbone simbona nje so umuntu usasigcinisa kwathi sesifakile emqondweni wethu ukuthi asingamnani phekani aphakela umalume wena ayisele ukudla kwakhe endlini yakhe kubo ukuthi uyazi mayifika ujongela yabo ukuthi ufika nini ubona so nake lo muntu ngigcina kungekho umuntu osekhaya wesilisa ke engathi ke uma kudingeka izinto eziqondelene nomuntu osilisa empilweni ngiyaye ngithi mangicela usizo ngikhale kuyena akwazi ukungisiza owayengeke ngaso isikhathi so waphoqelela ukuthi angigcine ngibheka usizo komakhelwane njengoba bese ngijwayele ukuthi la ekhaya ngingakwenza konke kodwa mase ngifuna ukuthola ukudlala ukuphila nje nabantu besilisa ngenxa yokuthi abantu besilisa ngiyabona ukuthi bakhona endaweni yize kungebona basekhaya yeah uzalweni laba singaphuma endlini kodwa ke laba sasakhele abantu abanjani abazibongo zethu khona lento kuthiwa uzalo yeah sasakhele yona so ngigcine nami ngezansi ke khona umuzwa uzalo lethu yeah yocela usizo bakhona ke abafana khona abaningi yabo so ukhona nje nami wayemdala kunami kodwa engangathi uyi-role model ngibonga ngathi sasikhathi yabo yeah uyena futhi lo owaze ngamcela ukuthi akangisiza kakhulu umuntu ngoba wayephiwe esandleni yeah hey ngamncenga sasiside sona isikhathi umisi wayesinikeze sona umsimkhulu lapha yeah ngoba mhlawumbe kwakuyinyanga wakhe imoto yeah ubhuti umalume wami ngomncane ayiwangakhela ke yena kodwa egcineni yagcina ngenamasondo ayina steering ayina icapha ayiphelele kahle kodwa manje ngiyabona ukuthi kunokuthi ngangisaba ngisho ukuvuka ekseni ngesikole lapho ngoba kakushawa lapha kule primary malume sasikhala ngempela yisho sishawa lapho manje ngiyacabanga ukuthi ngiyothola lezi funquluzi soqalo namhlanje lesalwazi sami ke sasikhuthele yabo yeah ngoba abantu abadala ngalesa sikhathi babevuka kakhulu baye emasimini lithi ilanga maliphuma nje sebehlamba indima nje sebeyayifeza babesho kanjalo ufuna ukufeza indima njalo ukufezwa indima yeah so intombi endala ke ayi ibona ukuthi ayibona ngumfana ngafuna ukuya esikoleni akalungisile sengibekela amanzi azaba aphola ngoba wethi mase ngivusa yabo
sebasile amanzi wabekile into ukuthi mangiqeda ukugeza yabo uzoyidla yabo uthurando wakho esikoleni noma ishumi ngoba lapha ngaliza ikhathi wakuthiwa umphako wakubalekile kuyayinyuka imali ayiqala iyihlanu namashumi yabo kuhamba ngomnyaka but kwasijabulisa lokho because wena wawuthi ngiphethe hey sikulungisileke konke ivele ibona ukuthi ayengenza kancane ivele ingilekele hayi ngokuthi ngilekelela ngamazwi manje ithi iya kwisigaba sesibili iyangibamba iyangihudula kodwa iyangigeza yabo ngiyakhumbula nje nangesikhathi ngecrash ayiwe ngicobile uvaselina hamba namathela izintuli oyibo ushaya uthuka nesikoleni emini usacwebeze yabo futhi ngathi sesikhathi mose crash awunaka ukuthi ke ngithi ubheka lengo usuthi wena uthe ugogo umuhle nje yabo so nje ubugcina nathi busa kuthina ngoba phela akekho umuntu onothanda ukudlula laba bantu so indaba ke lapha na iselwa sama esingigezise ngingane sigcine siya khona esikoleni kunjalo naye ngiphethe ke le moto ngiyeni mina eclassini uyena ongenayo mina ngima ngaphandle yabo mishinga umizimpungu futhi bayazana bahlobene yabo nje nokuhloniphana abese sekuba ukuthi usethi uyabona ubeseshilo ukuthi seqedile ke lapho ngishela kuyena lo umisi ke manje ayithulele nje futhi umisi kubengada konakalanga ukuthi hey sathe sesibuye breakini hey ehleli lapho ngiyamazi ke babehlezi bebhala hey lapha ngathi sesikhathi kulesa sikole uthisha iclass la ifundisa khona kwakuba istaff room sakhe kube yonke into yakhe esikoleni ioffice lakhe indawo yakhe asebenzela kuyona mayefikile nje konke kuhlala lapho so bahlala lapho yabo so nje makushintsha period kuhlala lo sukume babili nje babambisene oyedwa wabu class teacher so nalapha kubona konjalo so njengoba kunjalo ke lapho hayi ngingena hayi ngawuthola nje imvimbe u7 esandleni emva kwebreak icabanga la sibuya khona nje usuthi wena ku right yonke into ngiyajabula phela sesidlile hawu sekhohliwe umema wona emoto yami uthathoyibeka le icaleni ugogo ngisizile yabo ikanti angazi sazojika lento kwase kusele wena mase ngibuka kahle kwase kwenze konke kwase kusele ngitaphanishana because wangishaya yamvimbe u7 kuphela ayikwabanzima ngamzonda yena ngangimthanda kodwa yamvimbo le uyithi isandla simise kanje umbuka akushayela emini dabuka imini esandleni so yabona kwaba kanjalo mina mangibuka likhe linyiphuthe ngathi ngangileko elilenza ukuthi mhlambe ngcine ngaphumeleli lapha but asazi-ke kwakuyibona uthisha ngalesa sikhathi mina okwami ngithanda ukuqhamisa kulokho nje ukuthi mina I sometimes ngashoda ulove esikoleni alukho in terms of being attending in terms of attending the number of days accordingly every day I was present on time uniform fully ordered gezile phela that is standard kamele mongagameli impungu qondile yabo statue size 6 noma size 7 but it's there ibhlukwe small or medium it's whether it fits you like well or not but isikoleni yebo ama-crease uthi mabili mathathu there must be a crease naseshethini lakho uthi limhlophe li-cream white no ishethi khona so that was part and parcel of life that time so umuntu ke wayithola lo lwazi alithola ka-second yake so ngagcina second nganguphinda kabili ke ngadlulela ka-grade 1 ka-grade futhi yanda phela imnyama njengoba vele uvele ungena usomdala yabona nje manje akayikhaya yabona nje lonto leyo ngenxa yale moto kuphela nanokuthi wawumfishane isandla singafiki la hey leyanto babo fone yabaglaza kakhulu yabona nje mhlambe thina during my time ngasho mhlambe kwasekuthanda ukuthi uxegiswe kancane but mangithi ngiyasibuka isimo kubantu ababephambili kunathi yikho ufica abantu abadala abafundayo ile doti
isandla sibekwa ngapha endlebeni siyangala nami ngangena ngayo leyo nto kuthi asidleni kabani ibhuku angazi ngempela ngoba phela le nto ingaphezu kwamandla akufundi yona kufunda umqondo hayi phela isystem nje endala so manje ngokukhula koqhubeka hey khula ukuqhubeka kwezinto siyabona ukuthi izinto ziyaxeka ngoba nami kuthiwa kwakuwumunwe lo owawuthinta owawusathasha yabo so ke uvela iminyaka imoshekile lapho mhlambe nje mhlambe ngesikhathi ngina 4 years mhlambe was active mhlambe because ayikho into ebalulekile ecrash vele masokwazi ukuhamba ukwazi ukudla abanga ukuthi ecrash fanele uye mawingane ukuze ukwazi uqala ucommunicate ukwazi ufunda communicate ulimi ujwayele yabo so ukuphila nezinye futhi izingane yabo out of ikhaya I think it's got 50% plus cognitive development yengane ujwayele so that isokwazi ukukhula mentally strong sikwazi ukuthatha ama-decision effective productive especially financially wise at an early stage you check ungathi usuqhumisile intshebe yonke into khani ungena esikoleni hey abang usunebase yabo usuyacaza ukuthi sekuyaziwa nje wena eklasini uyi-prefect ngokuthi umude yabo nebase babenzani isilimo yabo uma uqhubeka-ke namabanga akho uma ngiqhubeka namabanga ami ka-grade kwimabanga alandelayo ika-3 ika-2 hawu angizange lapho isikhathi asizange simosheke angifuna ukuqamba amanga ngoba inqubomgomo yentombi endala kwakumzali wami kubaba hayi yayilokhu ishunjwa ukuthi umsombuluko lwesibili lwesithathu lwesine lwesihlanu siyesikoleni yabo hayi lokho-ke babayi kwakumthetho wakhe lokuthi uyazi ukuthi ekugcineni yabo nje kwangathi uyena ofundayo so kuze kuba ukuthi-ke kule ndawo-ke lena kule ndawo le uma uqeda la ka-2 kukhona esinye isikole esakhelene nalesi esisendaweni nazo siqala ka-3 sigcina ka-5 uprincipal wakhona zesikhathi kwakubani kwaku-Mr. Thuli lesi primary sasiphethwe ubani uMessil Thuli yayibo i-primary engangifunda kuyona so le i-HP le iqala ka-3 yogcina ka-5 yona iphethwe ubani uMr. Thuli nayo futhi isikole esingasikhulu kakhulu kodwa abafundi ngenxa yokuthi indawo esiyakhele sinabafundi abaningi siningane eziningi sinabantu abaningi eyibhizi ndawo isemakhaya kodwa abaningi abantu kwazi ukuthi semlazi lapha emjondolo nendlela mawubuke ekwakhiwe ngayo tothi umuzi uwodwa unezindlu eziwu-10 khona isiza sokuqala sesibili sesithathu indawo yabo so cabanga la umuzi kunabantu abangaka each and every house ekhona lapho got more than one person inside yabo so kwakuyimpilo-ke yempilo umuntu ayephila ngaphansi kwalesasipoti ke sasakhelwe abantu abangaka so sigcine uma ngifunda-ke la ka-3 angifunda ukuqamba amanga ngangiyibona intuthuko yokuthi ukufunda kwami ngoba ka-3 lana-ke ey'koleni kukhona lama-activities akhona enziwayo so ngangenye ingane owayehlezi uthisha nothisha or involved any cultural activity or any activity kufanele yenziwe abafundi beside beside i-learning and teaching process so ngangumntwana ohlezi uqaqekile active ngoba le nto yokugula ngangingayona ngangijwayele nale nto kuba ntekenteke ngangumfundo kwakuthiwa uphaphile uqinile yabo nje kuthiwa uthule wena njalo nje ngikhona kwabakhulumayo yabo awusali angisali yabo abakhuzwayo umema ukukhuza noma ebheke phansi ngiyabuzwa njalo malungu yabo so ngangumntwana okanjalo-ke so naka-3 nama sengifike ka-3 kule sikole wangisiza lokho ngoba lapha othisha bakhona babengafani nabaseprimary abakugcwele amadoda kakhulukazi so izinto ezazenziwa kulesa sikole eziningi
izinto ezazidinga abafana okokuqala ibhola yeah yabo makuyibhola lapha ngaqala ibhola nje selifunda ukuthi lidlalwa ngamaposition ibhola ayibo hayi ukuthi sonke siyahlasela okay yini ngoba kuno Mr Shows lapha yana kwakuthisha wesemidlalo alwathisha wayithanda into yakhe so waqala lapho nga3 yangisisi kukhona la kwezebhola ika4 lana ika5 baze ngika5 ebholeni ke lana ngenxa yomzimba wami uthisha wakwazi ukungisiza ke nami ngibuye lokuzethemba kakhulu yabo ngobani wakwazi ukuthi avundulule ikhono kumina lebhola agcina nami ngizibona ukuthi hayibo sengikwazi ukubizwa kuthiwa hambe ejimini kukhona uthisha eklasini ngiyafundiswa afike nje useyada ngicela nje unginikeze unjabulo Malunga nobani khona negama esengiphelo na yeah yabo uSikobodo bayazi abantu esikhule nawo yabo so nje uyithanda kakhulu Tishoes ukuthi unalikho lakho Sikobodo uthi ibhola akakafiki ngisho ukufika kumina yabo mhlambe ngisalibiza ngisame esikhaleni esiright uthola ukuthi yena ucoach uMcline utshela ophethe ibhola uphasela ubani uzothi liseza kumina emoyeni uzobe seyishilo unalikho lakho uyahamba uyanga kuyipalila la sihlasela khona yena so lokho nami kwakungikhuthaza ngoba ngangilishaya ngangilikoda kugcine ngifuna uqamba amanga so lento ayifundisa kuyena kakhulukazi leyo ngadla sabambisana naye ukuthi Shows kahle kakhulu kusuka ka3 kuze kuphuma nje ka5 kakhulukazi kwezemidlalo so esikoleni ke yena ke wayewuthisha we social science ka4 ka3 uthisha wayo futhi hayi ngafundisa ka3 ka4 na ka5 uyifundisa ngifundisa EMS ka4 na ka5 social science ka4 na ka5 nesisu ka5 wayemuhleke isizulweni naye to closing point izinto eziningi engangizozifica phambili ezazikhona phambili engazificayo ayingitshelile zona ngangizikhumbula ngamnika u60% plus angifuni uqamba isifundo nesifundo sakhe yabo nje esizulweni ngafika e high school sasikhona sakhiwo samaphakathi yayiconductive sazikhona imvumelwano esiqalo yabo imvumelwano sigcina imvumelwano maphakathi yabo izakha nezisho umgqumo wenkondlo umoya wenkondlo yonke lento leyo nje so ngingathini wakwazi ukuthi wangihlomisa ngifuna uqamba amanga nangebhola futhi wangihlomisa ngoba ngathi sengiphuma ka5 umdlalo wakhe wokugcina waba muhle kakhulu wawungaphansi kwemoto ekoleni la esajika khona Lady Smith sihamba naye lapho siqale kuyisikole Lady Smith sesidlala as i-provincial sekhona lento yokuselectwa yabo so lwathisha ngendlela wena inhliziyo enhle ngayo ngento yakhe enothando ayisebenza le nto yabo ayinike isineke sena ngoba ngitshela ukuthi ngagcina sengingedwa ngiselectiwe yabo nje Lady Smith ngase ngingedwa kodwa still lapho uyena wayedlala irole yokuba umzali yabo kumina ngoba phela manje mina ngisuka ekhaya lesalwazi asiyazilento yabo uma selector njabulo yini manje le bhola masulidlalile uzophasa kakhulu esikoleni wena uzofuna ukuyazi so manje kokubanzima sasigcina sithi hayi thina la siyakhona ngoba sizobuya siphephile sizogcina siphephile sokwazi ukubuyela ekhaya nento ezongabadiki balise ezobajabulisa so kwakumona umgomoto so na-ke mangifika nase school ke ngafunda kahle ngifike ka6 eBuhlebethu kona-ke ngi-high school yalapha-ke kuleya ndawo yangakithi ayidonse phansi angifuna ukuqamba amanga kulesa sikole-ke kuyafundwa lapha iyanyusa iphesi ngobani okokuqala zasamba mawulate uhamba i-hour ngonyawo esikoleni angifuna ukuqamba amanga mhlawumbe kubabukela abakhona okubalalela abakhona abasemzumbe emthwalweni makuthiwa uyakwazi ukuthi just nge-raise your hand ukuthi hayi uqinisile boy ukusuka eMswilili uya eBuhlebethu
yabo ma ulate uhamba i-hour ma u-early shoot u-hour no-30 minutes uhamba ngalo ngonyawo isebusika isehlobo kuyabantu lapha uyikongena u-8 ukhava u-7 uyazi ukuthi uma kwafika u-7 usushayile the gate will be closed and you will get the punishment of being late. The security is there. The principal did make sure to them that they keep the instructions accordingly as they are meant to work. You check. So them, they were being told very, very well that they mustn't even allow a minute. When the first bell rings, hold the gate. The second bell will ring at 7 o'clock exactly. So once the siren is stopped, close, no. It doesn't matter that you're almost close to the gate. The principal will say to you, you're outside. So there was no any negotiations on that. There was a corporal punishment system that was used at that high school. Very, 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 very badly. I don't like. But to them, babethi bayasifusa basiphakamisa bayasiza online basiza ngempela ngoba yonke into lapha eyayifika bhuti awuyenzisisa bhuti uqaphela bhuti okwavula amadlebe la ukhona yabo nje into ekuthi ba active switch on lapha yakutshela ekseni ukuthi wengancane uprincipal ukushaya imvimbo ethandwa uyena oshayela labantu mange yena umuntu oshaya ngaphezulu kwakhe ozwabona ungenisa lapha so yazi ngena nini lapha esangweni ufike ngo7 mhlawumbe ubelethi ngo5:02 isikole singena ngo7 emthandazweni kiwa ngo8 abanga le hour when you must be 1 hour late. I mean you must be 1 hour early man. As I told you earlier. Hey, you check lapha yana ke buka ke phutami intenzeka la phutami eklisikole when uhlele lange ngoba late uvalelwe lapha ngaphandle uzoshaba mase kubuya uzongeniswa mase kubuya kwi-assembly lesikole so la kule sikole kukhona into ekuthiwa yini ile nto ama-RCL supervision ama-RCL according to their positions so kwakhona ibona bebe-manager kwakhona into ekuthiwa yi-dad time yabo nto bakusuka ku7 kuya ku8 not like ngo7 nje ufika sekhona uthisha sebefundisa no the student themselves they are working as the teachers there so what was going on there abafundi laba bana usupervisor bakhona ulonke class line supervisor when bamenye ukuthi ngikubhala phansi zokuhambisa kuthisha wahluka yabo engukuthi span cooperate so the student and the principal made sure that those who are not respecting the student supervisors wema wenza ngawesifundo shayela phambi kweclass noma kushayela emthandazweni hlaba imvimbo 7 noma 14 akushaya isandleni uzubekuhlungu sithi isandla kuhlaba emhlanje mawungabaleki nje eduze kwakhe uzolokhu ushayiwe so lokho kwakwenza ukuthi sithi uthisha omkhulu udlumuthi ngeke yaza ashaye kakhulu kodwa kuhlongona kuba ngibalekanga so lokho bakusikhombisa ukuthi no let us work as this guy wants so that we won't reach to a point where we have to get the punishment no. So leyanto leyake sasenza sho ukuthi wena ulalo ayinile homework yakho ulalo ibhalile yabo nje yonke into during study times la wakhona gadwe usupervisor lapho okay angibheke homework yami ngenzi lo 1 hour ukuthi ubhekane nencwadi zakho and each and every day on the school ukhona each and every class got 2 students who are going to deliver a speech kwi-assembly in English and yazi ke emakhaya ukuthi masifunda kulesa ikole English abasemzini ndoda ngathi angazi noma yini ngathi angazi kusuke kwenzakalani kodwa makuthiwa nje la kunalona
uthi ukhuluma isingisi uyibhala phansi ubhalelwe umuntu ucabanga into ezwa kuyithula kuwena phambi kokuba yabo lesa sikole u6 ohlukene grade 8 was divided to 4 grade 9 was divided into 3 grade 10 was divided into 4 grade 11 was divided into 4 grade 12 was divided into 6 or 7 how many students are there in the assembly how many teachers are there stadium kudlala iChiefs nePirates yafika yes when yoma ku phezulu nothisha babuka amakhanda abafundi uzokhuluma isingisi ukhona umuntu ethiwa speech coordinator ke la uma students ethuke esikoleni every day these speech coordinators samba alphabetical according to the register uma kudeliver kwale speech so lo muntu ekuthiwa speech coordinator uyena wenza sure ukuthi each and every day iclass neclass uyangena kulona ukuze asho ngokwe register manje sesko M malunga nje yabo deliver speech kusasa angavele nginayi hayi kuleke uzonga akadlule egameni lakho uyozubuye bese kuyadlula manje lento yenza ukuthi wonke uthisha otshelwa ngalento kuwena bama languages special kube ngathi wena ukhanda lo mtshelo kwakhe noma uyiscora uyini we sweep again number 5 uyini uzophendula kulesa sikole ka ikinto kwakhona bambutwa ngibheka le awuyanga yabo nje usunecala awuyanga ku-assembly deliver speech wena uthisha omkhulu isilima wamemeza igama lakho kanje wena wangezi yazi baningi abantu abafisa ukubizwa uthisha omkhulu lapha emthandazweni because lapha kulesa sikole kwakhona enye ukuthola nje acknowledgement from the principal isikole sangempela lesi isikole sangempela lesi okay let's carry on sike sambe kancane buka ke lana njengoba kukhona lento yalama speeches lana these speeches they are I can say automatically they are part and parcel of learning and teaching but they are not direct check they are on its own but they are expected to be conducted according now I am modify umfundi definitely because they produce what the outcome or the vocab of the students. So as the teachers is busy teaching them each and every hour, each and every day, you check. So what they are getting them, what they are producing, you check. If the teacher's work was worth it enough, okay, we will see with his student the work of the teacher, especially for the languages, because there from January to June it's English speeches, then from June to December that was the Zulu session time. So even if you are delivering the speech in your mother tongue, which is Zulu, we expect those main things in our languages. Amabhomba esiZulu udlala ngenkotha sesithi ngabathi yangempela. Even the principal there, you're not going to just advise there in the assembly attention, thank you. You're not going to speak like that. The principal is next to you and Nendo, that principal, the stick was always here to them, all of them, to the assembly. The male teachers, I won't lie, my brother. The stick was a norm to them. Each and every teacher, once you inside the school, working in once you are inside the school environment. So amasosha. Yebo, take your gun with you. Hey, ngifisa ukuthi ingane yami leso sikole. Ingakuzonda. Hayi ngeke. Ngiyashawa lapha. Bonke bakusebusika manje batabulisa kanje. Hayi right mfowethu ingane lokuthi iphathe yikho ingane kuba. Kanje lesasikole uma kanje ulalele. Yazi. Khona isikhathi uthi ngishayela iphutha la izolo nonke. There is no way to run for sometimes. Yeah. Check.
ugcina automatically urude ufisa ukugoloza ungakwazi ngoba uma umgolozela uthisha lapha akadluli kuwena and futhi uma kuthi kwakukanjani uzobiza lokhu zani uma ukuthi kanjani uyabona ukuthi okay you keeping on here refusing okay what you do now he will hand it over to the principal and if you likely the principal didn't see that thing because that principal is an old man doesn't stay in the office. That principal is always at school every day. He comes early than most of the teachers inside the school, within the school. I'm telling you, and is the last one to leave in the school. You, bro. That teacher every day we are moving. Ufuna ubona ukona uthisha in class and ngiyafundwa yini. You check. So na must deliver la speeches lawa. Egcineni wenifuka ukuthi awuyabalela. Yena yazi uzokwenza njani? Uzogcinwa uyiswa kuyena. Yena kahluphi uyahlaba ngoswazi akuphindela khona. Tomorrow is your turn. So until you do it right. Uma emela ukuhlaba indle likhulumayo. You check. Hamba mphuphela. Yini yona le? You check. Then dlama ngoba uzokushaya kanjalo ngenduku. Vele umkhombisa obunye ubuso yabo. We yini sibanjwe umuntu ngicela ngicele. Sule khuluma isingisi. Jama zamba leshise. Emphuphela. Ngane ipasayo. So nje that principal was able ukuthi akunikeze into efunayo and wayikwazi ukubona ukuthi lo utsho 2 years mina ngiyazi uzowenza into engifuna so naye ngafunda lapha kahle ka grade 8 nami ngagcina ngomfundi nje because ngafika nami imphumela yami nami ayimihle yona ngangomunye umfundi nje njoba ngisho ukuthi ngangigqamele into eningi ezenziwayo nalana academically angeke ngisho ukuthi ngangomuntu wayemuhle kakhulu showcase nje ukuthi ukhona no hayi ngangomuntu ohlubayo ngingasho kanjalo udlubulundela ku strict unjalo ungidlubulundela inemene ukuthi I'm getting more knowledge you check but roughly I'm improving mentally you check my vocab every day keeps on gaining something every day keeping on I'm end up enjoying the study times now on the school you check I'm end up being a supervisor now on the school when I was doing grade 9. You check. Now even now I'm leading with example now to some other students. Don't really me too. I'm a student. I'm doing grade 9. I'm supervising grade 8. You check students now. I was working with another student there. We were working at if you're a supervisor, you need to show the students who doesn't know what is the meaning of study time. They must see with you. So you must be example. Fully uniform, fully tie, shoes is there, socks is there, everything. Tuck in. Go there, tuck in, you check, you smart, you don't get the right. So that even the principal he comes, he will see that yeah indeed you are really a supervisor. You check. Because that principal, as I told you, he is very confident on himself. He can say anything that is negative that he sees on you, just like that. No time. Straight talk. Oh, Baba. Oh, parents, supervisor. Some they were even getting fired by him, sending them back to their classes. Like to court you, if he can find you misbehaving while you are supervising or during supervision time, you still need to be supervised. I'm not sure you're sleeping with these supervisors in fact. How come they can put you here? You don't belong to be a supervisor. You know how students are there. Yeah, but cool. We are shy, we are jointed. You check. Lalela, hamba ngobo. Pinda classini lakho. Ungibizela umkhize phezulu. Akasaphumi ke kule class.
usezoma la kule class yabona ukuthi akubiza umkhizi Yeah. umkhizi upresident weMRCA uzomtshela ukuthi kule class ufuna likhona abibe right amtshele emehluleko Yeah. akafaka akenze okufanele uzibonela yena umkhizi ukuthi wo angishintshe supervision system yabo ake khipho supervisor abadala la ngifaka abasha nami ke ngibe khona ke nje la yabona ngoba ngempela methathe nje umkhulu asela kahle uthi umkhulu kuyakwazi ukuthi wekwazi ukuthi ke nawe uma president wengancengana nje ukuhlaba nje uswazi makufanele ushaya yabo uthi akuzo president nawe ushaya one hey ukutshela ukuthi nawe wilutho phela umfundi ubuye uphase phela ungazisukeli kuphela le ngane yaziboza ziyaphasa ziyahlula lokhu igadile yahamba nyaka phela ama-security ayafuna ngaphandle mhlawumbe ufuna ukuyoba yilona kudleka laba manje athathwa ngisho-ke nawo 10 uvele uziphumele nje kuzama nje uziyelekho so that is one good so impilo kade kanjalo lapha bhuti wami so sayiqhuba-ke nami sengu-supervisor ka-grade 9 nami agcina ngifunda ngabona ukuthi okay impilo ihamba kanjani kule sikole isikuphila kumina nami ngaphakathi manje saluba sami manje nami ekhaya sangivusi kakhulu yabo sengiyakwazi ukuthi sifika sizongiqonqozeni nayi nami sengivukile yabo Yeah. so mangiqala indlela ngiqala with that self esteem ethanda ukuba high yabo Yeah. from at home check Yeah. so mina Uphuma vele umotivated. yabo Yeah. I'm even singing lawo macolo lawo esulu mina mle person ke uthanda ukuthi izinto eziningi express angiphiwe eculeni but ngiyayithanda indlela ecula ngayo nangendlela iculo mina ngicula ngayo yabo Yeah. my brother omunye nje wabangani bami esasiphila naye wasozalweni engagcina ngithi ubhuti wami Yeah. wayigcina ethi uyabhimba ne uthi hayi ngiyabhimba ngibhimbela lapha mina ngokwami ngicula kahle kabi ngiyayidansa nje ukudansela lento ecula bavuka ukukhombisa ukuthi mina angibhimbi lishonge enye into emnandi kabi yabo ngifisa ngisho udlala speaking ngiliswe ngilalele so impilo ke kanjalo lapho so ngangisuka nje ekhaya ku right nginomfutho nje up to uthi ngilishayile hour futhi ngempela futhi ngikhathazekile every day ukuthi ngifuna ukubona esikoleni uma ngifika ngishaye ngempela hour ngoba ngangithi uma ngiza kanje sesizongena sesikoleni iyakhala yokuqala insini lapho ngila uqala usibonisa nawo thakine kahle ke bona isicathulo ke yabo ayusiyongena ngoba lapha sangweni awungeni informinga engatholakali kahle sangweni ama-security akhona akafundile cha Adle ngomthetho, azumthetho. atsheliwe ayawazi nawo upho sebeneminyaka phela beyenza le ubhuti apha amasokisi hayi bo security limbuza amasokisi uhlangana namasokisi uba yabo liphi ibhande ngathi awufakile nje ibhande Aprogrenyiwe. hayi bo akhiwe ubalo awuthi usho omkhulu bakupakise khona lamabhulu kwethu nesasikhula ke ugrey ngathi uyahlupheka kakhulu mawugqoka ugrey Yeah. mawugqoka uchakhona ngathi ngigrey Yeah. so lapha kulesi sikole wengayifunda uchakhona ufuna nje ugqoka ugrey akukhombise isibonelo sagrey ukuthi inabizo umzali wakho imali la esangweni zongena sungena nomzali wakho vilomkhombisa ugrey ukuthi yini Ukuze ingane ingabibikho ezibona inkulu bagqoka into efanayo abantu. yeah hayi lapha na ikhululeka wawubonakala ugqoka ama-earphone esikoleni uyawathatha uthisha omkhulu wafaka e-ofisini uzokutshela ukuthi it's the end of the semester you'll get them back here we are not here to listen to your music we're here to study you will fail because you don't study you study these earphones so athisha omkhulu kanje so nake masifunda-ke laphayana ya babigcina nje ukuleya level yabo ngayo yonke indlela uthi uhamba uyazazi ukuthi empilweni yabanabhidisi yabo uyazi ukuthi each and every step I'm taking you check today must have a positive effect towards my dream you check because there every day before you start to go to the classes to learn yabo thisha omkhulu wakhona uhleze ney'nkulumo azoyithula emthandazo Lo thisha omkhulu inkosi yothisha omkhulu leyo.
ngizungu utshela the anti-producile guys. Okay, I was sorry for that. Because uyayibona le ndlela ngimchaza ngayo lo muntu. Yeah. I'm not lying. This thing was really happening. So I'm requesting to all the viewers or the listeners who are listening on this thing, just to raise a hand. If this thing I'm talking about, you know it exactly. That maybe some of you guys, they did be part and parcel of this thing. Guys, don't be shy. You check. Just reply. Please reply, raise your hand. You will see what I'm talking about, Mr. It will happen. That happens every day. Uzokutshela athi ngifuna udokotela mina. Ngifuna engineer, ngifuna abameli, ngifuna ama-accountant. You check. Le nto uyenza nangendlela yokuthi there is a competition yesikole sonke yokuphasa kwethu, yokufunda kwethu. Kunezinto ezenziwayo lapha esiqhudelana kuzona just ukuzikhombisa ukuthi thina sinolwazi olungakanani. So le nto yayishube kakhulu lapha ku-FET Face. FET Face lapha iqala ka-grade 10 zaya grade 12. Ihlukaniswe kangakho abaka-history, abaka-commerce, abaka-science. So uthisha omkhulu did being biased. Uyisayida nani no-physics nama-student aka-physical science. Because why? They do physical science, they do life science, they do pure maths. Yeah. You check. They do agriculture. Bese kuba ama-languages awu-2, bese kuba LO. You check. Then lawa amanye ama-stream awu-2 uthisha omkhulu aka-exist. Even yabona nje, let's say you got a good performance. Yeah. From your previous grade, if it was grade 9 or grade 10. Then now, uzangala ku FETV, awukho kwa physical science. Wait, man. He will call you. You check. He will say, he will invite you to his office. Then he will beg you nicely how important it is for you to join physical science, to study physical science in life. You check. So, us will never side with him. I didn't take his advice. No. All of us me, I was a commerce student. Even now, I'm proud of that. And I'm still saluting myself for being strong against that principal to say yes to his request, early from grade 9. And we were always the minority. We were always the minority. Physical science, hey, there are some students who repeated grade 10 4 times because they are failing physical science and maths. They can't go to the next grade. And they forget that the cause of the thing, they are living in the rural areas. Everything is being communicated in their mother tongue language, of which is isiZulu, mister. You check. Then physical science, hey, my man, and life science and biology is not expressed in your mother tongue. Awukho umngqusho lapha, awukho umqasho lapha, awukho. And mawusekhaya futhi udlala ngezisho nezakha lapha. Yebo, there is your mother there. You just scream just loudly. Hey, thatha umshanelo wami. Awu, yo fuzile ukhamba lufuze imbisi. You check. So you will be good in your mother tongue language only. But when it comes to physical science, So bull. biology, uzonya. Mathematics, uzongabona noma bethi nayi answer u7, ivalue ya7 ya x u7 ipale nje wena lento njengoba inje. Because why? They never tell you as I'm telling you. They told you in a written form, and this form is in mathematics language, of which is being produced by English. So, who are you?
Bruce Lee. To listen principal. Ufunde ngale ndlela empilweni yakhe kade aqala ukufunda. Right? Usayenze ugoda ngifuna uqamba manga. Right, yabo. But kuthina kule yandawo. Ongekho good for thina sonke. Yazi kufana nani yabona thina senza iPhysics eGoli mangifika izingane thina izinto esasifunda ngembhalo zona zazi zenzelwa ngqo uyabona makuthiwa kuhlanganisa ukuthi nokuthi ubani nobani nansi into ephumayo lapha nabayakuhlanganisa ngqo thina sitshelwa ngomlomo thina that is theory uzophasa kanjani that is theory and practical you have to cram so a person that was able to excel under that environment on physical science they did become doctors. Even now, they are untouchable where they are. You check. I swear. See, my principal there was always having this thing every time. Top 5. Just imagine. For the whole grades, for the whole school. Each and every grade. From grade 8. It doesn't matter, maybe there are 4 or 5 grades. Grade 8, but there'll be one top 5 from it goes logically. You check from the highest person to the lowest one. But he only takes those who are at the top, the first top 5 only, from grade 8, top 5 for grade 9, for grade 10 and grade 11 and grade 12. Those ones, they goes to him and shakes his head. Those ones. Then if you are not in top 5 to him, you are not effective, you are not a student. You no, i-right kodwa leyo nto iyakhuthaza. Definitely. That is what I was telling you earlier on, that there was that competition amongst us, amongst the stream. German hand, competition, konke kula, motivation, everything. Wayenenza amabhubesi. Bro, I won't lie. That's why when time goes on, when I'm telling you about my life, you'll see what came out from that environment within this period of 4 years only. You check. Because all of us who are coming out there, bachelor matric results, I won't lie. I won't lie. 60% average was guaranteed from the grade 12. I swear. Most of us, most of the students that came to that environment did see the lives of being a university student. Because in our days, the students that are coming from rural areas, it's not easy for them to be the students that will get a position of having a student card at a university level. Have a rest. That is such a good achievement. I won't lie. I won't lie. But from rural areas, those are the students that need the most that life, but they are not managing to go to. Why? The university recruit, the university system form, is point system is not for everybody. To have 33 point or 35 point on your matric result, ask me, I will tell you, it's not a joke. You know what it means? That it means that from these 7 languages, subjects you got in a matric certificate, LO first of all is out, but they want it to be 60% plus. You check, but they are not going to count it in the when they are counting the points, your points. Which means you got 6 subjects. that must make this 35 points. Before they were saying it's 28, but if you have 28 points, you wait up until the year ends, you will not get an offer. From you guys at end, between 8 points,
You think that you get an SMS that tells you that you got an offer at UKZN, you must go and accept your offer. We're paid. The year will end. You're waiting for that SMS. You will even go there during registration time, application time. You will be in the queue. They will say your application is still pending. They will not tell you the truth, that they are still busy with the student that got 45 points. So far, they have taken 30,000 of them. You check? And they still got so much data coming and they're still waiting to be accepted. So who are you with 28 points? You'll see yourself who are you that time. There will be where there is no way to go back. It is a time where you always really sees the truth. But okay, now I'm listening here. You check. Because there, bruh, you hold your symmetric statement like this. Others do holding like this. You can see, yo, 44. Utubheka ngala, ayibo 87. Utubheka phambi 40. Ayibo ugcina ume kanje. Uthandana. So, and that is the fact. That principal was preparing us with that time. Us. Wayenhlomisa. Isihlomisa. Nafika nekhali zempi iphelele. Ukuthi kwangekho lutho eshuta. Wakushuta inkundla noNondwebo. Awu kwakushuta inkundla noNondwebo mfowethu ukuthi umdlalo uqale. Lisuke lidlale. Ngiyakutshela. Hayi lapha. I'm telling you even now. Mongase uzenzele just to roughly investigation what I'm telling you. Just not too far where you are. You check. Hayi ngimfuna yazi ukuthi shomkhulu ngimfuna ngeepisode yakhe. Kumele ngimvakashele. Ngamvakashela, I think now he's retired also. Yeah. But he is available. And you will see one of the viewers, or more than one viewers, you check. There is a person that will say, yes, I know that principal. Mr. Zungu is a teacher at Buhlebetu High School and was a principal. Hey. Check. And he started by being a teacher. After that, he became a principal. So, he's one of the well-known teachers, principal in KZN. I won't lie. That principal did produce that school from public school to be a tenant school. Whatever that is there in that school was being offered due to his service, due to his outcome. It is the outcome of his hard work. You check. Everything that is there was being put because of a certain student that excels each and every year there. There will be those students that will extremely go beyond the target. That will always excel. I'm telling you like this. In one of the years, there's a student that appeared on SAPC one day that became number 2 in KZN due to his passing rate. That student is the one that I said we start with him today on this thing, on trading staffs. You check. That guy is the break the record. And worst thing, he was coming from commerce side. The one that the principal was always undermining. Hey. You check. And he did knock all the physical science students, he being on top of them. Whereas they were always beating him. That guy was always, each and every term was always raising. His hand was always there.
but because of the pressure, what, but it's the end. He did one. Though they were always beating him. Even now, that conversation never ends. Because us, we never lived on it. You check, we still had the core instruction of it. We still had. System kulesa sikole lento. Yeah, we still had that thing that we still sees. The next and the next generation suffers if the thing is still remaining like this in our country. So wena uthi ngokucabanga ngakho zonke izikole kumele zi manage kanjalo zabendle intsolo. Inkunzi semathole kodwa injobo enhle ithungeke bandla kodwa. Yabo. Hayi injobo enhle ngempela lena. Semaphupho kodwa. Ugotsho semanzi. Ugotsho semanzi kodwa. Umthento uhlabo sami. Yabo kodwa. Our forefathers, they were totally right by producing those things. I will never ever blame them. You check. So why am I telling you like that? It's better to suffer with knowledge rather than suffer without any knowledge. You check. You can even express yourself. Ngicabanga ukuthi You check. Kuzoba isimanga ukuthi usazise ukuthi umuntu odevelopwe njengawe nobegadeke njengawe ngicabanga ukuthi uzoba impendulo ezintweni eziningi nakubazali abaningi ngoba kunezingane ezifunda ezikole lapha eziphethe khona zisemgaqweni. Namhlanje sithola umuntu obebanjwe ngeGerman hand kuphuma endlini obanjwe ngeGerman hand esikoleni and bakwazi ukugoba wezophuma ka grade 12. Sifuna ukwazi manje ukuthi umuntu odevelopwe njengawe ugcinela kanjani emgaqweni. To cut it short, indaba yaqala ozalwe ekhaya kodwa uzalwe. Yabo. This thing ngifuna uqamba manga. Tuthi ukuba isisulu seyidakamizwa. Impilo yami. Yeah. Kwaqala ngesandla sasekhaya. Ngeqiniso lokuthi ekhaya endlini yami la engiphuma kuyona. Wayengekho umuntu wesilisa engathi wayekhathazekile ngempilo yami ngendlela yokuthi yizintombi endala yayidlala indima yayo. Yayidlala ngithi leli siqobo. Kangongokuba ukuthi zithe nami sezinginetha. Ngeimfundiso zayo. Ngakwazi ukuthi namhlanje ngimile. Ingakho namanje ngibona size sakwazi ukuthi sigcine sixhumanile nawe kodwa. Yabo. Okay. So nje njengamanje sekuphele i1 hour 7 minutes. Kuzomela sibuye kusasa nenye episode uzoqedela. Ukangithi ahamba ozofika university. Hambile ngazofika university. Mofika university kwagcina kuyiwena leader khona ufundisa izingane khona phakathi university. Hayi lapho ke baba. Uke waba sekuyiposition ukuthi ugcina uphatha imali ephikeleka ku 300,000. Baba, that is nothing baba. I even came into a position where I got a black card. Check. Okay, siyayivala ke njengamanje. Babukeli lapha ekhaya. Isidla amaningi sakhe. Sorry to interpret you that to disturb you. We were able to ask with this guy, I'm telling you, we two of us only. Yeah. Because nakhona sahlangana automatically ukuthi push us obabili but asazani ukuthi siphume ndawo leyo. Yeah. But just the end sahlangana. Sathi masihlangana ngathi nangu 1 othi nangu 1 kwaphuma 2. Sathi 2. Yabo segcina ke manje sesiwasikwazi ukuthi sibakhombisa ke ukuthi ke guys there is still a long way to walk. It's not smooth. It's tough. People bani abantu ngaphandle banenhliziyo ezimbi. uNkulunkulu azasikelele futhi sikwazi ukukhetha abangani aba-right. Yize singakwazi ukuzikhethela intweni esiphuma kuwona. Thina sizondana sodwa emakhaya mbuka. Mina isandla sesidakamizwa ngiqala usibona mhlawumbe ngiqala ukusithemba. Kwakusendlini yami ekhaya sifike nomuntu ivala mfana. Yabo. Ivala mfana. Angithi kuyasiza ke manje lokhu ukuthi ababukeli sekumele ke manje beze behlale ukuze bazi ukuthi ludu uhambo lempilo yakho. Nina bendlondle noPhapha ekhanda kaMenzi njengoba bengade sengibingelelile uma usubuke weza wafika la kusho ukuthi sidla amaningi esakeni. Ngakho ke bafowethu sizobuya no part 2. This is part 1. Kusekuncane lokho
ubesasikhela phezulu ubesengula uyakwazi ukwengula ubesengula ludo ukhala lisazolihamba ngakho ke bafowethu asirelax letsizwa lesazomela iphinde ibuye ngakho ke mawukuthi uyaqala ukuba ingxenye ngalolu hlelo siyacela ugcine le subscribe button ucinezele nebell siyacela abantu bejoine ne membership mina njengoprofessor wamkhize ngidabuka le kwaNongoma madoda esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngiyancenga impela ke manje sengincenga